Amen abangcwele. Nami ngiyayikhetha inkosi esekuphakameni. Nami futhi ngiyalibonga ithuba esilinikezwa umfundisi ukuthi masibonge. Nami ngiyabonga kakhulu bangcwele. Ngisheshe nje ngayithatha ingoma ngoba ngiyabona hayi uyavutha umlilo ngapha kumakhosana bayazibongela. Ngiyabona ukuthi nami iyangishiya lenqola lena. Ngcono nje vele nje nami ngisheshe ngithathe isihlabelelo. Lapha ngangihleze ekhaya ngibuka konke lokho uJehova angenzela kona njengoba ngisebandleni lamaNazaretha kaNkulunkulu. MaNazaretha bangcwele uthi umfundisi masibonge. Kuningi esingakubonga thina singamaNazaretha kaNkulunkulu. Singabongi lokho esithi sikwenzelwe ngamadlozi ngoba namhlanje sifundisiwe ukuthi akukho esicelayo emadlozini. Namhlanje esikwenzayo sikhipha umnikelo wabo bona laba abangasekho sibacelele intethelelo ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba abathethelele izono zabo ngoba nabo bazalelwe esonweni njengoba nathi sazalelwe esonweni. Kodwa ngoba namhlanje mina nawe iqiniso sesiyalazi sibakhiphela umnikelo. Izwi lezulu liyalimemezela ukuthi manje sekuyisikhathi sokuthi sikhumbule abakithi abangasekho emhlabeni kanye nezihlobo zethu sibacelele intethelelo kuJehova. Mangisho njalo ngiyabonga bangcwele. Isihlabelelo engangisikhethile ngisekhaya yiso sona lesi esihlatshelelwe unkosana uDelwa. Nonkosana inkosi waphinde wasihlabelela. Nami futhi yiso isihlabelelo engathi ngihlezi endlini ngathi nasi isihlabelelo esingifanele. Yiso isihlabelelo okufanele nami ngibonge ngaso bangcwele. Bangcwele ikakhulu okungisukumisayo ngiyathanda ukubonga uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Uthando lolu angithande ngalo ngiyabonga kakhulu. Ngizilahlile engangizithanda. Mina ngizalelwe khona lapha eGoli. Ngifunda isikolo khona la eGoli. Nje ngugogo waseGoli. Angeke ngifihle lokho ngifunda isikolo la eGoli eMakhalatini eDenver Colored School. Kwakunesikolo eDenver. Isikolo sasibizwa ngokuthi Denver Colored School. Umama mangiphasa standard 5 ngahamba ngayofunda esikolweni ebesila eBenoni angazi noma sisekhona yini iWilliam Hills High School. Ngaphuma ke khona ngayofunda khona la eduzane eNorthsburg angazi noma sisekhona yini leso sikole. Engichaza ukuthi nje ngugogo wala. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ungibonisile, ungithandile, wangibonisa ukuthi lempilo lena engiyiphilayo akuyona impilo ezokwenza ukuthi ngizuze ukuphila okungunaphakade. Namhlanje sengifundisiwe ukuthi ngiziphathe, ngizame ukuziphatha kanjani ukuze ngizozuza ukuphila okungunaphakade. Bangcwele ngiyazama ke nami ukulalela ifundo uma ziphuma nami ngiyenze njengoba ngifundiswa. Ikakhulu into engiyibongayo bangcwele, ngiyalibonga uthando likaNkulunkulu. Ngiyalibonga uthando engiliboniswe amaNazaretha kaNkulunkulu ngenkathi ngisesibhedlela. Umfundisi wawuthola umbiko ebikelwa indodakazi yami. uNkulunkulu uyasebenza uNkulunkulu ngoba indodakazi yami sho nomfundisi uyakwazi lokho, nomfundisi uchakazi uyakwazi lokho. Ngangingacabanga ukuthi uma ebona
sengiphathekile angafonela umfundisi uNtuli ambikela ukuthi nangu umama akekho esimeni esijabulisayo. Baxoxa nje naye umfundisi. Engikubongayo bangcwele, ngiyabonga ukuthi indodakazi yami ikhombisa ushintsho. Akusafani nangalesikhathi ngiceda ukukhetha inkosi, ngoba ngempela ngangiyisitha sakhe ngoba sengikhethe inkosi. Wazama ke ngendlela eziningi nangamaphupha ayewaphupha ukuthi uphuphile uma wami ongizalayo ekhala ngokuthi mina sengikhethe inkosi sengumNazaretha kaNkulunkulu. Ngavele ngabona nje ukuthi usathane lo osengene endodakazini yami. Bangcwele ke ngiyabonga ngempela uthando engilitholile, uthando engiliboniswe amaNazaretha kaNkulunkulu. Esibhedlela ngangena ngawo umgqibelo, ngatransferwa yiclinic yangitransferela esibhedlela. Ngesonto ngesikhathi sama visitors kwaku 23 la ethempelini, kodwa ngabona umfundisi, ngabona nomvangeli, ngabona nomshumayeli eduze kwala engilele khona esibhedlela. Uma ngisho njalo bangcwele, umfundisi kanye nomvangeli kanye nomkhokheli wayemele ibandla okanye babemele ibandla lethempele umkhumbi wezulu. Mhlawumbe kukhona abathi uma behlezi bathi mina angiphumelelanga ukuya esibhedlela. Cha, waphumelela ukuya esibhedlela ngoba labagcotshwa laba bobathathu ngababona eduzane kwami. Bathe uma sebehamba abagcotshwa bangivumbathisa bathi naku okuvela ebandleni, uzosithengela okuthengwayo obanana udle ulapha esibhedlela. Naloko ngiyakubonga, ngiyambonga uJehova ongithandile wanginikeza umndeni. Ngithe mangibona umfundisi ngathi nangu ubaba webandla naye uhamba nabangcwele uzongibona, ngaze ngasho ngathi ngiyajabula ukubona umndeni wami. Engichazayo ukuthi ukungena kwabo kuchaze ukuthi kungena umndeni wami, kungena umhlambululi, kungena nawo amakhosana, kungena nawo amakhosazana, kungena nabo omama baka-14. Ngiyabonga kakhulu bangcwele nayo imithandazo yenu. Ngangisabalisa kuye umfundisi ukuthi labo engibafice belele ewodini yimina futhi engibashiyile ewodini. Isimo esenza bangcwele ukuthi ngilale isikhathi eside esibhedlela akukhona lokho okwangisa esibhedlela. Isimo esenza ukuthi ngilale ley'nsuku lezi engazilala esibhedlela ukuthi manje kuzo ibhedlela lezi zethu imibhede iyashoda. Ukube imibhede yayingashodi ngabe ngangena ngesabatha kwaba lisonto, ngomsombuluko bangihlinza, mhlawumbe ngoLwesibili noma ngoLwesithathu bangidedela, kodwa ngesimo sokuthi imibhede ayikho kungakho ngalala isikhathi eside esibhedlela ngoba baze bangi-operator ngoLwesihlanu. Mangisho njalo ke bangcwele, ngiyalibonga uthando lwenu, ngiyabonga nemithandazo yenu. Ningithandazele ukuthi uma ngiya khona etheater konke okuzokwenzakala etheater kube yimpumelelo. Ngisho nodokotela lo owayezongihlinza weza kimi ngaphambi kokuba ngizohlinzwa ezosho ukuthi yimina uDr, angisikhohlwa isibongo sakhe, yimina uDr Phalina, udokotela ozokwenza ukuthi ozokunakekela ukuthi uma ungena etheater ungabuzwa ubuhlungu. Ngempela angizange ngibuzwe ubuhlungu, i-operation yami yahamba kahle. Kanye naye umama wethu osiphethe, umama umfundisikazi, ngaphambi kokuba ngizoya esibhedlela ngamazisa, wangipha isibindi sokuthi uma kuthiwa ngiye esibhedlela ngiyohlinzwa
ngingani ngivume. Mangisho njalo bangcwele ngisukumela njena ukubonga kuningi engikubhalile lapha engakubonga kodwa ngibonga kakhulu ukuthi nibe nami esikhathini esinzima esokugula ngoba lokho obekungihlupha uma bekuchaza odokotela bathi ihernia lena amathumbu la angazi ukuthi asuke enzeni noma enze kanjani ngoba uma ingiqale ngabo 1980s yayincane ingaka ngifila la ngaphakathi ukuthi incane lento lena beyiqumba ithi ngaqumba mangipitchiza bese iyapitchizeka ibuyele esimeni sayo kodwa manje njengoba bese ingihlasela besikhulile nje ngizothi ingangibhentshisi noma ingange-apricot ngalelo langa ke mangiyipitchiza bengingasapitchizeki bengingasavumi impela nje besisitshela ukuthi ayisafuni seyifuna ukulekelela. Ngiyambonga ke uNkulunkulu ukuthi kusukela ngo-1982 83 ngiphethwe ile hernia lena ngingazi mina ukuthi ihernia uNkulunkulu ungithwalile ngaze ngaba nayo leminyaka lena enginayo ewu77. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngimbonge naye uNkulunkulu ngokusithumelela umprofeti wakhe umprofeti Isaiah Shembe njengoba umfundisi esho ukuthi umprofeti Isaiah Shembe uyena owafika lapha kwelase Afrika ezovuselela inkonzo kaJehova ezovuselela ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Nami ke ngahlangana nayo inkonzo ngalo ukhozi lapho kwakushumayela khona umfundisi uchakaza izwi lezulu lapho elalisabalala khona okanye elalisabalele khona nami izwi lezulu langiqoqa namhlanje sengiyazi ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba ukhonzwa kanjani intoni ayidingayo kimi intoni okufanele ngiyenze ukumthokozisa ukuze nami ngizozuza ukuphila okungunaphakade. Uma ngisho njalo bangcwele nami ngiyabonga ngiyacela uNkulunkulu angithethelele lapho engone khona. Amen.